into enzakalayo nginokufollowa kakhulu abantu abangalandeli i-channel futhi who are not willing to, most of them they are not even subscribers of the channel. So lokho akusiright, akungithokozisi nami ukukhuluma nabantu engazi ukuthi they are not contributing in any way and they are not even willing to yabona. So please yeke inamba ayisetshenziswa kuphela abantu be-channel esazana nabo futhi cause bona they follow the instruction abangu-WhatsApp noku-WhatsApp. Then you see people aku-WhatsApp umuntu this one is not a subscribe, this one is not a follow of the channel yabo. So sibheka la udaba lika Misulu akamthwala uthi sawubona pastor weningi bengicela ke la kubuza kuchazana phupha ubona imbila esixoxeni noma emgodini ongashonanga kakhulu. Uma uphupha imbila kuthathwa njengophawu oluhle kakhulu uma ukuthi ngenze kuyanqamula ngendlela noma izindlula ngendlela noma uyayibona iyasihambela iziyela la ziyela khona. Lokhu ngokwesintu kuwuphawu osuke lusho ukuthi empeleni ungalindela inhlanhla nesibusiso esizayo empilweni yakho yabona. Number 2, uma uphupha futhi imbila kuwuphawu oluhluma ukuthi uyibona isedwaleni noma isemgodini wayo la ehlala khona. Lokhu kusho inhlakanipho nayo wena, kusho ukukhalipha, kungaphinde kusho ukuthobeka noma ukuphepha nokusebenza ngokuzimisela uma ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Izaga 3:26 izimbila ziyisizwe sibuthakathaka kanti ziyakha izindlu zazo edwaleni. Noma kumahubo 104:8 uthi izintaba eziphakemeyo ngezezimbuzi zasendle, amawa ayisiphephelo sezimbila. Yabona ke ukuthi imbili yabo umuntu imelele nje iPaulo ube umuntu othile yabona obuthakathaka kodwa ohlakaniphile owazi ukuthi elungise indawo yakhe yokuphepha. So okesingakubalula futhi ukuthi number 3, uma uphupha futhi imbila sithele njengoPaulo ubike uma ikubuka iqolozele. Ngithi mina kuPaulo uma imbila iqolozele noma ikubheka noma ikubuka sisho njalo. Lokhu sokusho ngenze uzohlangabezana namabhadi noma uzohlanzana nezibhadi noma amashwa okanye kunechilo ozosithola ubhekene nalo empilweni. uDeuteronomy 14:7 yena uthi ke nokho lezi ke aniuzidla kwezetisana kuba zidabula insele ikamela nonogwaja nembila ngoba ke ziyetshisa zingahlokanisi kodwa ke inselo zingcolile kini. Futhi uLeviticus 11:5 futhi imbila ngokuba ke iyetshisa kodwa ayihlukanisi inselo ingcolile kini. So for that reason uma isikubuka isuke ingasachaza okuhle kodwa uma uyibona isihambela, uyibona ibheka la ibheka khona, uyibona isedwaleni, uyibona ila ihlala khona, kuthathwa njengoPaulo hle. Siyabonga. May God bless you.